Incwadi Inhlansi Yothando yethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu. Isigcawu sesine. Athi angaqeda ukupakisha iy'mpahla zakhe uMantombela azivale isikhwama ayosibeka phezu kwebhentshi. Aphume lapha phandle egudle indlu enyuka negceke eya ngasey'ndlini zakhe ey'ngenhla. We Nompilo, Nompilo, Nompilo! Aphume uNompilo lapha exhibeni eseshesha kwazise kuyezwakala ukuba umama wakhe akasamemezi okokuqala. Aphenduke uMantombela ekhomba ukuba ubuyele endlini lena aphuma kuyo. What? Ehle kuNompilo naye eselandela umama wakhe. Bahambe njalo-ke kwaze kwaba bayangena endlini yakwagogo. Vala umnyango. Aphenduke uNompilo evala umnyango aze avale ngesipikili. Ntombi yami, ngiyahamba-ke manje, sengiqedile. Esho uMantombela ethi ukunyakazisa umhlonipho wakhe lapha emahlombe. Ngicela-ke ntombi konke kuqonde ntambama. Uqoqe egcekeni, unakekele umtshebhula nomshokobezi impilo. Uyakhumbula nawe ukuthi usuwishiwishi wathi ngingalenzi iphutha ngimnakekele umtshebhula ngoba iphutha engiyolenza umtshebhula uyongidalula. Mina-ke sengisendleleni ntombi yami. Hawu mama, uhambe kahle. Impela ntombi uyazi ukuthi konke okuza kimi kuza kanzima. Angiyona intandokazi, kufanele ngiy'lwele. Hawu wakithi mawami, ngiyakuthanda noma kunjalo. Ngiyakuthanda nami sisi. WeMpilo, yazi sengenza iphutha lapha. Awungisize, ukhiphe umakhalekhukhwini wami laphana ngifuna ukushayela uNoma. Asiphenduke uNompilo eza kulolu hlangothi olunebhentshi olubeka isikhwama. Afike afake isandla ekhukhwini elingemuva abuye nalo ucingo elidlulisela kumama wakhe. Alithathe uMantombela athi ucofacofa inombolo abeke endlebeni. Kuthulekile lapha egumbini lokuphumula. Ngeke usho ukuthi khona abantu. Wayese esenquphazela uSenzo ngenxa yokozela. UNoma yena wayeyihlalele ecabanga iy'nkinga abhekene nazo. Senzo, Senzo. Aphakamise ikhanda uSenzo ebuka uNoma. Manje usuzozuke nje ngempela kungafuni ukolala. Athule nje uSenzo. Baphakamise ukukhala kocingo lapha phezu kwetafula. Luvele limpongoloze kakhulu. Alule isandla uNoma elithatha lolu cingo. Abuke lapha ebusweni balo ukuba ubani lona oshayayo. Amamatheke lapha ebona ukuba umama wakhe uMantombela. Asukume ephuma. Wayengayimisele ukuba inkulumo yakhe noMantombela iwele endlebeni kaSenzo. Eish, yazi ngakhansela. Hawu ma, ngizomshayela mina umama. Esho egqoke ophaqa bakhe. Luphinde liqale phansi lumpongoloze. Yebo mama. Ho, wena Mandla, alisabanjwa ucingo lwami. Hawu mama, ngiyaxolisa yazi angazi ngicindezele kanjani kwavele nje kwasuka. Cha, kulungile ntombi yami, ngeke ngikuqulise amacala. Ha, phela uNeli wangidonsa ngendlebe wathi angikuphatha kahle. Ahleke uNoma. Ahambe aze ayoma phansi kwesihlahla esilapha ngasesangweni. Ntombi, hamba kahle. Namhlanje ngiyakusiwishiwishi. UNkulunkulu uyangithanda futhi-ke nje uNkulunkulu ungowethu sonke. Hawu, yini na ntombi? Hey mama, ngathi uyazi ukuthi ngiyidinga kanjani imithi kasiwishiwishi. Yini? Umshado wamama umile neze kahle. Kutsheke nje yonke into kulo mshado. Hawu, khuluma noma kwenzenjani? Akusenzoni wemama. Ngesonto eliphelile besibungaza usuku lwethu esashada ngalo. Wavele wahamba nje wahamba nje mama wahamba ngangamazi nanokuthi ukuphi futhi wangalala nalapha endlini ngalala ngedwa. Wathi mayibuya ngakusasa wabuye sengikhulumela insumansumane nje insambatheka. Hu, esethini? Hey wemama awazi wena. Esho noma eqalaza nhlangothi zonke efuna ukubona ukuba ngabe akekho ni ogudla uthango lwakwakhe okungenzeka le ndaba ayicoshe. Cha, kwakungekho muntu. Yini sisikwenze njani? Hey mama, uSenzo ukhalela ngengane. Uthi ufuna iy'ngane. Usho ngisho ukusho ukuthi mina angizenzi izaba zokuba ngithole abantwana. Hayi bo wemama, kuningi nje engingakutshela khona ukuthi uthi sesilala emagumbini ahlukene. Kusukela ngalolo suku nje sabe sesilala emagumbini ahlukene. Mina-ke angiphumanga kwelethu lomshado, uyena ophume kwelethu lomshado. Ulala kweley'vakashi. Endlini nje akukho muntu okhulumisa omunye. Hayi bo, noma yeheni bo. Kodwa-ke nje mama yonke lento lena khona owesithathu ongenele ile salukazi esiwumakaSenzo. Sesilokhu sishaya njalo ucingo njengoba uSenzo sengibhedele ngitshela ufuna umfazi wesibili. Amtshela-ke mina nathi akho mfazi wesibili ezofika lana. Hayi bo, intombazane ezozodla ifa lami. Awu, cha ntombi. Manje uma usola wena bathi bafuna bani? Bathi phela bafuna uma wey'ngane y'kaSenzo lezi zakwaNkosi. Hawu. Leyo ntombazane ngoba ngithi nje sasiyishaye ngesichitho, angazi nami mama sekwenzakalani. Kwadliswa nje leli sasilifaka uSenzo, ngathi seliphelelwe isikhathi. Yazi-ke ngiyabona manje uMaNtombela ekukhomba ukuba lento eshiwo uNoma uyayizwa. Impela mama ngifuna kungiphathele idliso, ungiphathele isichitho. Umuthi nje engizoshaya ngawo abazali bakaSenzo noSenzo bengaphinde babhekane. Angisayiphathi-ke nje iy'ngane zakwaNkosi, angifuni nokuthi aze aqale nje azondle. Kulungile zihlupheke kanjena, uyise besebenza. Esho uNoma ehleka. Cha ntombi yami, konke kushiyile ezandleni zami, ungakhathazeki. Angivalelise-ke ntombi. Aluvale ucingo. Behle lapha etekisini ukaMabaso noMnotho. Avule isango kaMabaso bangene benoMnotho. Ukhathele njengoba kade vele usuku lwakhe luqalile nelanga lalishisa. Ahambe-ke ayafika avule lapha endlini bangene. Kuyashisa lapha endlini njengoba behambe bevale namafasitela. Kungena umoya ngomnyango owawuheleza kamnandi. Bagudleke lapha egumbini lokuphumula baze bayongena egumbini labo abalala kulo. Abeke isikhwama phezu kombhede kaMabaso asivule, akhiphe isiwasho thizeni okuthiwa akayogeza ngaso uMnotho. Kusemini khona impela, kodwa indlela ayikhathazeke ngayo wayefisa ukuqala manje asisebenzise. Mhlawumbe umehluko singavele siwenze kwamanje, lezi zinkinga abhekene nazo zithi ukuqaqeka. Aphume lapha egumbini lakhe lokulala, ayafika athathe ibhakede lapha egumbini lokupheka, ethele amanzi kulo. Avuthuzele lesi siwasho ajike umbala amanzi. Lokho-ke kwacaca ukuba isiwasho sesizwele kulamanzi. Mnotho, Mnotho, thatha indishi lapho khehlothi. Yebo gogo. UMnotho ekoba lapha phansi kombhede owawuphakanyiswe ngey'tini edonsa indishi. Eze nayo-ke selandela ugogo wakhe. Aphume ukaMabaso athi ukuqalaqalaza lapha egcekeni. Akaboni umuntu-ke owayeza kude. Kungenzeka-ke lesi siwasho sabo bekwazi ukusisebenzisa ngendlela eyimpumelelo. Ahambe-ke ayafike ngapha ngasezansi legceke. Khumula. Akhumule uMnotho. Ima lapha-ke khehla. Emkhombise enye indawo azuma kuyo ukuze iy'nyawo zakhe y'ngangcoli. Nakho-ke amabhadi, ichitho, isinyama, isigcwagcwa. Ngicela kusuke, ngicela ubaba walezi iy'ngane azondle iy'ngane zakhe, ayikhumbule. Ngiyacela, ngiyacela. Esho kaMabaso ekha amanzi ngezandla ethela uMnotho. Ngasekugcineni aphakamise indishi eyisinesigcibhi samanzi eyithela lapha ekhanda likaMnotho ehla umzimba wonke amanzi. Gijima-ke khehla lami ungabheki emuva. Agijime uMnotho ukaMabaso yena esale ecosha iy'ngubo zikamzukulu wakhe lapha phansi naye emlandela. Kokwamlambo esilungwini babehleli lapha kusofa owodwa uMlambo kanye nomkakhe kaMadlala. Emathangeni kaMlambo kwakukhona ibhuku lokugcina iy'thombe. Kanti ukaMadlala yena wayehleli ngapha eceleni lomyeni wakhe. Babuka bobabili iy'thombe. Hawu shame, usungaphika nje ukuthi uSenza akasekho. Nkosi yami umngani wami. Hawu, uyazi njena kwangathi ngizombona. Akukholwakalanga nje indlela uSenza ahamba ngayo. Yo, cha abantu bayashona phandle. Eyi sithandwa sami, ngangive ngibuhlungu bakithi. Kodwa-ke mama, akekho nje umuntu ongaphikisa ukufa uma sekufikile. Eshe phenqulula lapha uMlambo. Hawu, sithandwa sami, awungibukisi. Eshe esondeza isithombe lesi. Avele amamatheke kukaMadlala lapha esibona lesi sithombe. Ngangisemuhle nje baby, lana ngibona ngangisakhuluphele. We, ungakafiki wena udlale ngami. Hawu, ukhuluphaliswe yisisu nje la, usuke uzongitshela ngalo ukuthi uyithwele. Ahleke kakhulu ukaMadlala azamshaye lapha ehlombe, noMlambo naye ahleke. Aphenduke uMlambo awole umkakhe baqabulane. Baqabulane isikhathi eside baze baphazanyiswa ukungqongqoza komuntu emnyango. Badidelane ngokukhulu ukushesha njengoba bengazi ukuba ubani lo ngqongqozayo. Ngena. Kungena ibhungu lime lapha ngasemnyango. Okwakumdidu kaMadlala ukuthi laliphethe inguzanguza yesikhwama. Sanibonani ekhaya. Uzakhele ehlikihla izandla eyame ngodonga. Hawu, mshana, uyaphila kodwa mntakadadewethu. UMlambo esukume ezoxhawula kumshana wakhe. Hawu siyaphila malume. Uyaphila dadewethu? Hawu uyaphila. Hawu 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 hawu. Yazi bese ngikhohliwe ukuthi uyeza. Bexhawulana. Hawu, hey bo, cha ngikholwa mshana. Hawu, hey, uyaphila ukuthi umntakasisi lona omncane? Uyaphila naye malume. Ubesenza ubesefunda bani? Adenza umatikuletsheni. Uthi kubhalekile kodwa mayesho. Ayi ngiyamethemba uSibusisiwe, uwumuntu oyimisele kakhulu. Sifuna lokho-ke. Ayi ngasasuka amehlo kaMadlala lapha kuZakhele. Kwazise akamazi kahle. Selokhu bashada uMlambo kanye nokaMadlala bathenga umuzi lapha edolobheni abaphindange baye emakhaya. Ngamafuphi nje usethathwa njengebhungu kuMlambo emakhaya. Pho-ke kuzothiwani impilo abayikhetha akekho ongabaphikisa uma befuna ukuphila leyo mpilo. Babingelelane kukaMadlala noZakhele. Asukume ukaMadlala aye egumbini lokupheka. Athe engafika kulo agcobe iy'ngcwezi ey'mbili zesinkwa efaka phakathi upholoni enze nesiphuzo. Abuye eseqiqingithi leyi afike alibeke lapho phezu kwetafula phambi kukaZakhele. Akubuke uZakhele lokhu kudla akweye. Ulambile yena. Ngeke lezi ngcizi ezimbili zesinkwa zimsuthise. Kodwa-ke wayengakutshela bani lokho? Babe, ukudla kwakho uzithola kwi-microwave sweetheart. Ngisayolala mina. Esho ephenduku kaMadlala ayongena egumbini lakhe. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngiyakuthanda nami baby. Kumxake nje uZakhele ukuba impiloni ephilwe laba bantu. Akekho phela umuntu ongenza kanjena emakhaya. Indoda kuthiwa yilungisele yona ukudla. Kungena indodana yakhe uMlambo lapha emnyango. Nkosenhle, umshana wami lo uZakhele. Ozalwa u-anti wakho lugane kwaZondo. Zakhele, umzala wakho lo uNkosenhle. Yebo malume. Niyaphila Zix? UNkosenhle ebingelela uZakhele. Imdideke le ndlela asembiza ngayo. Yikho nje ukuba angeke aze amtshele ukuba akayithandi. Bathi ukuxoxaxoxa kuMlambo noNkosenhle ngasekugcineni aphume uNkosenhle ebashiya. Baqhubeke kuZakhele eyixoxela nomalume wakhe ngazo beli indaba zabanumzane bangasemakhaya. Kuyoshaya ihora lesikhombisa kusihlwa. Sekumnyama lapha phandle njengoba nogesi ungabuyanga. Iningi labantu seliyivalele endlini. UNompilo naye wayeseqedile ukulungisa ukudla komshokobezi lapha exhibeni. Kwase kusele into eyodwa nje ukuba kuthathe akuhambise kubo uMtshebhula. Eyi ngizoqala ngokukaMtshebhula-ke. Esho ethatha ikhandlela lapha phezu kwetafula nometshiso. Aphenduke aqonde lapha ebhodweni afike alithathe. Ahambe-ke aze ayophuma ngomnyango. Sekuthulekile lapha endaweni. Kuvele kuhonga inja lapha eduze kwakhe njengoba izwe iphunga lenyama. Athuka gelekeqele uNompilo lidedeleke nebhodwe liwe libheke ezansi. Lichitheke phansi lonke isobho nenja ingabe isabuza etsheni idonsa isibhukuza senkukhu lesi ihamba naso. Asondele uNompilo ephuthaza lapha phansi ngethemba lokuba uzoyicosha inkukhu ayibuyisele lapha ebhodweni. Kuphi khona? Phinde lase lilele lodwa ibhodwe lingasenalutho. Anxaphe uNompilo elicosha ibhodwe leli ephuthaze lapha phansi asithole isidikiselo njengoba singaqhashanga saya kude. Ahambe sephukile emoyeni abuyele exhibeni. Afike alibeke lapha phansi ibhodwe ethatha leli elinye ibhodwe ephuma nalo. Ahambe aze afike endlini yomtshebhula avule. Aligqinsize phansi ibhodwe aphinde aphume phandle akinatele. Uhambe njalo-ke waze wayongena endlini yakwagogo lapho azolala khona nabantwana bakhe. Nakho-ke, yo, uthi ngenze kanjena. Ethatha umakhalekhukhwini wakhe awuvule. Yize seliya ngokuba lincane ilahle, kodwa-ke lisekhona. Umlayezo owawuvela kwisinqandamathe sakhe uNkanyiso simazisa ngendlela esimkhumbule ngayo nangendlela esimthanda ngayo. Amamatheke naye awuphendule. Angene lapha ey'ngutsheni alale ngohlangothi. Othi ngicishe futhi ikhandlela. Eluleka elicishe ikhandlela. Abuye alale. Ngokukhulu ukushesha kuzwakala ubuthongo sebuthi lelele. Ezwe into sengathi ithinta isivalo. Hayibo, yini ke leyo? Yimi nje ufuna ishidlo, ngiyambiya, ngifuna ukudla, ngifuna ishidlo. Avuke uNompilo ekhanyisa ikhandlela ngokukhulu ukushesha ehlale ngezinqa. Umtshebhula usemezansi kwezinyawo zakhe, ngesandla ubambe induku yakhe. Athuke uNompilo njengoba yena emsaba uMtshebhula. Mtshebhula, yehlisa umoya, ngifuna ishidlo, ngifuna ishidlo wena. UMtshebhula ekhomba uNompilo ngenhlokohlela yenduku yakhe. Athule uNompilo. Uyafuna noma awufuni? Ngiyacela Mtshebhula, ngiyacela. Asuke lapha ezansi kwey'nyawo zakhe eze ngapho kulele khona iy'ngane zakhe. Ayafika ame maqondana nendodakazi kaNompilo u-Asanda. Uma ungafuni ngizoshidlala lo ishidlo. Athuke uNompilo lapho ebona ukuba uqondene no-Asanda. Mtshebhula ngiyacela, ngiyacela Mtshebhula, ngiyacela. Vuma-ke shidla ishidlo. Kwase kumphoqa uNompilo, ayikho into owayizoyenza. Kwakufanele asidle lesi sidlo ngoba kungenjalo babezodaluleka indaba yabo igcwala izwe lonke.